Ngihlale nisebenzile emhlabeni, nisebenzele Yesu. Lalani ngokuthula, nisebenzela umhlaba, nisebenzela izulu. Yesu ushasha awusele wethu Sekhona labafowethu. Lala kahle-ke, awulala kahle wemakhaya. Sahluko shasha wena, awusele woba ngokuThixo. Qhubeka lapho, usebenzela umphakathi, uzojabula uThixo yeyeni. Uzoqhashe nabathondayo. Qhubeka lapho wena, usebenzela umphakathi, uqashe bonke abakuzondayo, hawu, ngisho isitha sakho. Uzoqhashe nesitha. Qhubeka lapho wena. Enagcina khona. Nkosi yami, uzojabula uThixo. Oh, Nkosi yami. Uzoqhashe nabathondayo. Qhubeka lapho mfokahlahla, usebenzela umphakathi, uzobusisa uThixo. Oh, Nkosi yami, baba. Jabula uThixo. Awu, makhanda mtshana mfowethu, hayi, siyakwazi ndoda, ubunokuthula eJabulani Hostel. Bekuthi noma kufuna ukusuka uthuthuva, kube wena okhuzayo. Nalapho ke osukhona manje usunamandla ke amakhulu. Khuthaza ukuthula eJabulani Hostel. Qhubeka lapho kwesahluko shasha, uzojabula uThixo. Uzojabula, qhubeka lapho wena, usebenzela umphakathi, uzojabula uNkulunkulu. Uzojabula, qhubeka lapho wena. Hawe, yebo, kabafuna umsebenzi, uzojabula, qhubeka lapho wena wesahluko shasha, ungaphela amandla. Uzojabula, qhubeka lapho wena, usebenzela umphakathi, bazojabula bonke abantu. Afuna umsebenzi, uzojabula, awuqhubeka lapho wena kwemfoka shasha, uzobusisa uThixo. Bafuna umsebenzi, uma uzojabula uThixo.